Bebesidapela abathize abaxhumene kakhulu nosopolitiki kwizimali zokulwa nobhubhane ze-COVID-19. Sekube nezinsolo zenkohlakalo kanye nokukhwabanisa ekukhishweni kwamathenda ezinsiza zokuzivikela phecelezi ama-PPE ezisungethe abathize kwinhlangano ebusayo ukhongolose. Amadodana kanobhala jikelele weANC ahlomule ngamathenda adlula ku2.7 million wamarandi wokuhlinzeka uhulumeni waseFree State ngama-PPE. Kodwa unobhala weANC uAce Magashule akafuna ukuthi vu lento yamadodana akhe okuthola amathenda eFree State. That's why I say let me not talk about that, because whatever answer I provide, it actually makes you and the society thinks that I'm defending my sons or my children. So I rather not talk about. I'm just saying the law enforcement agencies, the organs which will do whatever they have to do in terms of the law and the Constitution of South Africa, let them do their work. Isigungu esiphezulu se-ANC sikhiphe umyalezo oqinile ukuthi uhulumeni akaphenye laba abenza inkohlakalo kanye nabakhwabanisayo ngalokukhishwa kwamathenda ama-PPE. uMagashule uthi osomabhizinisi mabangenzi into ebheke eceleni. I don't know how to give them away. I'm just saying to everybody who's doing anything unlawful, wrong, your time should be up. Can we do things correct, legal, ethical? All of us, we are called upon to do that. And especially the leadership of the ANC, from the head to the last. We must behave the same. We must be seen the same. We must be treated the same. Unobhala jikelele weANC uphinde wacela abaholi beqembu ukuthi basithobe ngaphambi kwabantu baseNingizimu Afrika. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC eGoli.